bafowethu isiphelile ethana basho njalo abahleli bomcimbi Kuvele okusha ngempi ephakathi kukaMthandeni noZimdola kweMike uyacacisa ustate manager uNcushela. Yenzi, Sidumza ngizwa kahle lapho. Nakho-ke Nhlanhla ngiyakuzwa-ke ngiyakuzwa. Ngala kwa TikTok ngizwa kahle. Ngizwa kahle. Bafowethu ngizwa kahle na. Hayi ke. Ngiqale ngibingelele kubona bonke abantu ngokwegaba zabo. La emabhinceni ke saba nenhlanhla sabekelwa ungizwe Mchunu njengoNdunankulu wethu. Ngibingelele kuwena Macingwane. Ngibingelele kuwena Chunu. Ngiphinde ngibingelele kuKhathide Mfwangobe. Kuyena ngibingelela njengomdidiyeli wamabutho kwaMandlakazi. Ngibingelele bese ngibingelela abahleli bethu bemicimbi. Njengomuntu o-state manager waziwayo emicimbini eminingi. Ngibingelele kuGewu Mfowangcobo enye insizwa leyo engiqashe. Ngibingelele kumcineka abambiza ngoXolani enye insizwa futhi leyo ekuyiyona eyenza sure ukuthi iqhaza lami kwezokusebenza ngiyasebenza. Ngibingelele kumgangela. Ngibingelele kwimbadada. Ngibingelele kwindoni nesaliwa. Ngibingelele kwiBig 5. Ngibingelele kuKhahlamba. Le micimbi lena engiyibalayo imicimbi esengisebenze kuyona kuMaskandi. Inganza kwethu njengoba ngimemile la nganibiza ngafuna ukuzochaza ngeside lami. Ngiphatheke kabi mangibona okhosini kuphathwa igama lami. Bangakwazi ukuthi mina bangibize njengomunye umuntu othintekayo. Okokuqala lokho kungiphathe kabi. Isenzo saba sengiphathanga kahle. Angazi noma ngoba nakho mhlambe mina ngumuntu ongathini ongelutho yini. Kodwa ngicabanga ukuthi uma bona besebenzisa ngokweqiniso bekumele ngoba igama lami belithinteka bangibize. Ongangokuba igama lami lize lathinteka kabi still bangafuni ukungibiza. Ngibileke nemizamo engizamayo ukuthi ngifisa ukuthi nami ngithole iplatform okhosini ngikwazi ukukhuluma ngigeze igama lami uma kufanele ngiligeze. Kodwa iqiniso bengifisa abantu balazi iqiniso. Nganza kwethu ngizoqala nje ekuqaleni komcimbi. Sibonga umcimbi wahamba kahle eMother of All. Eyayihlelwe umuntu engihlonipha kakhulu. Usimiphi usisi usimiphi kubiyela. Mina ngokusebenza nganza kwethu ngibo stage manager. Uzimiphi bayazi abantu ngimhlonipha kakhulu ngoba ngimhlonipha ngoba ukuthi udade wethu ngisho izingane zakubo ziyazi indlela engimhlonipha ngayo. Kwanaye uyazi indlela engimhlonipha ngayo mina. Ungiphathe kabi uma ngizwa igama lami lithinta kabuhlungu kangaka ekubeni mina ngixhumana naye. Nganza kwethu angeke ngiqale la. Umcimbi waqala kahle ngasebenza ngaba-state manager ngakuhambisa ngokwesikhathi. Ngiyafisa ukuthi lo live no record ngoba angifisi ukuthi abantu abanye abangekho la bangayizwa lenkulumo. Ngawuhambisa kahle umcimbi ngokwesikhathi. Ongangokuba mina ngangiphambili ngo30 minutes. Isikhathi ngangisigodlile ngisifaka ephaketheni. Ngenzela ukuthi noma ngabe kuthiwa khona iartist alisele kube sure ukuthi liyadlala ngoba kuke kube inkinga la eThekwini uma kunemicimbi ngoba amaphoyisa mayisefika ethayavala. Uma amaphoyisa ezovala ngo4 o'clock amaphoyisa la eThekwini akenze sure ukuthi ngo2:15 asefikile. Wahamba umcimbi wahamba kahle umcimbi waqhubeka. Ngila ngikhona ke manje kuthenini indaba kaMthandeni ingena kanjani. Sengifuna ukuveza ke lokho ke manje ngoba ikhona okusihlanganisile. Inganza kwethu liyafika icokama. Akufiki lona kufika uMasondo njengokujwayelekile. uMasondo uyangena uyabuza ukuthi bafowethu ubani okuyena odidiyela stage bese yakukhathide Mfowangcobe ahamba eKhathide mayakukhathide afika uKhathide mfowethu
mina ngu-MC umuntu okuyena ophethe istage uncushela nangempela uMasondo eze kumina athi uMasondo mfowethu uMthandeni kade edlala komunye umcimbi ngiyacela mfowethu ukuthi sisilethe yebo ngiyavuma kodwa ngiyacela ukuthi ngana kwethu uwakhe iplane ukuthi sikwazi ukudlala bese ngithi mina Masondo ngicela ukuthi mfowethu ngoba nami ngiqashiwe ngicela ukuthi ngithathe ngidedele abanikazi bomcimbi bathathe isinqumo bese bebuyela kumina uma bengabuyeli kumina ngizobe sengisithatha isinqumo mina njengo stage manager njengoba ngijwayele ukwenza okuqala ke ngingakaqhubeki la ngikhona kumaskandi ngenza ukuthi konke ngifisa niyazi not nje kumaskandi kuma-event kuma-event umculi kuyenzeka aqashe imicimbi emithathu afike umculi eze kuthina njengo stage manager athi bafowethu njengoba ngila ejozini ngiqashiwe eGoli ngicela ukuthi ningidlalise phambili kuze ngikwazi ukuyosebenza kwenye indawo kuze ngoba masokhuluma iqiniso nganza kwethu imali enikezwe abantu abaculi akuyona imali enough kubona abaculi banezindleko eziningi angisho ukuthi ngikhulumela abaculi angisimculi mina kodwa awukwazi umuntu mayetholela enye itoho ukuthi angayi uyodlala awukwazi ungamnikeza indawo ukuthi akahambe ayozama enye imali ngoba njengoba siphile nganza kwethu siphila nemndeni yethu yabo abanye abantu kubhekwe bona emakhaya awukwazi ukucindezela umuntu ngomholo wakhe azothola phambili bese ngithi mina ngicela ke Masondo sengiqhubeka nendaba bese ngithi mina Masondo ngicela ukuthi ke mfowethu bathathe isinqumo bona bese bebuyela kumina bese ngisho ukuthi nabathini bese ngiyangempela ngikhulume noHlongwane noshatha bese ngithi mina Tjatha nawe Hlongwane ngicela ukuthi bafowethu thina singasithatha isinqumo asithathwe yibona ngoba umcimbi wabo siqashiwe thina bese emva kwalokho uHlongwane ayekhona bese bona besithatha isinqumo bona bengabusabuyela ku stage manager okuyena bamnikeze inhliziyo yomcimbi ngaza kwethu uma ngu stage manager okokuqala ukuthi umcimbi uhambe kahle ulele kumina ukuthi abantu bajabule umcimbi ulele kumina mina ngenza kwethu kule njengoba stage manager ngayifundiswa uSibu wayeshaya ubasket abambiza ngomduna benayo uHlongwane uChris ibona abantu ke laba bangipheka kulento kubo stage manager ngangisebenza nabo ngisemncane ngikhumbula nje uPucuzeke iqala ngangisebenza nabo uPucuzeke iyako Josini ngisebenza nabo endaweni eziningi nje ngisebenza nabo even ngisho kuKhahlamba uHlongwane indawo eziningi nje ngisebenza nabo ko le ku Big 5 ngisebenza naye kumgangela ngisebenza ngingoma kazwelonke ama event amaningi engawabala ngisebenza kona mbuso wamaciko ngiso ngisebenza yena into engifuna ukuyibala lezo la engikhona ke sekuthenini ke bese bona bethatha isinqumo bangabuyeli kumina njengo stage manager okokuqala la engikhona kwakuzodlala uKhuzana bese kudlala uMthandeni bese kudlala uJumbo engicabanga ukuthi labantu bobathathu kuthiwa nama guest kakusho njalo into enjalo ngingixolele ngaza ukuthi ngihlalele emalenkeni lento yesilungu bengayazi babacula bama guest labo bese kushintsha thiwa uMthandeni uzodla uJumbo uzodlala emva kwaKhuzana bese ngibuza mina ukuthi uMthandeni uyakwazi lokho okokuqala lokho vele njengoba kucashwa ngokuthi uMthandeni wadlala esikhathini wadlala wafika late vele uMthandeni udlala esikhathini uzodlala esikhathini ngesona esakhe ilapho ke ngifuna nizwe khona kahle uzodlala esikhathini sika Jumbo asakwazi ukuba ne-excuse ukuthi uMthandeni ufike late okay ngiqhubeka bese ke irun program uhamba umcimbi uhamba umcimbi badlala abaculi mabedlala abaculi bese kuphoqa ukuthi kumele estage kungene umdumazi kungene ezechala bese kube umdumazi labacula bekho bayazi abahleli bemcimbi engikuthanda abahleli bemcimbi bakhona la kulabo live no MC futhi bakhona bala kulo live no stage manager abanye bakhona bakulo live nganza kwethu ukhothi ngifisa niyazi thina suke so stage manager kusuke kulele kuthini ukuthi nina njengabalandeli nijabule ukathi umfokaHlongwane mayikhuluma ngelinye ilanga athi Ncushela ngicela nenze sure ukuthi umcimbi manje uphethe awuthi umcimbi uhamba uthi umcimbi awusuke njengebhanoyi ngenxa ukuthi umcimbi mele uma usuka
usuku uyaphezulu ungathi umcimbi uphinde ushone phansi ngoba abantu bazoze babone ukuthi la kudlalwa ngathi issues sizela mahala. Abantu kumele senze sure ukuthi ngasonke isikhathi bahappy. Bese ke bengatholakala abaculi lapha. Ngokwesikhathi vele sesishayibile vele sesiphambili isikhathi kakhulu. Akekho umculo ngathi uEli. Bese ngithi mina bese ngehlela ngezansi ngiyobheka umdumazi nezecala. Abantu laba engibahlonipha kakhulu ngokwezinga lomculo wabo. Mangithi ngiyababheka bekho. Okay. Bese ngithi mina Masondo. Ithini into yini? Besethi Masondo mfowethu bathe bazobuyela kuthina bakaphumi nesinqumo. Bese ngiyathatha ucingo lwami ephaketheni. Ngifone nge-airtime yami. Ngifonele uZimiphi, ngimfonele kathathu. Mangimfonela kathathu angalibamba ucingo lami. Bese ngibiza uMashudula beno-Kiss Before. Umuntu wayezongena emva kwami kuKhalamfazi. Bese ngithi mina ngenza kwethu. Ngifuna nibe ofakazi balento ukuthi imina othatha isinqumo. Let's Kiss Before Mashudula Khalamfazi bafowethu abaculi kumele bangena bekho. Kune artist ready stage elise backstage. Ready le artist. Angikhuluma ngomuntu osazoqoqa. Bafowethu ngoba imvula iyanetha. Abantu balinde abaculi. Ngicela ukulifaka. Uyezwa? Bona phela vele uKiss Before bena Mashudula kumele bezwe ngami njengo stage manager. Kumele ngibatshele. La ngempela bamfaka wadlala. Uthe mayisedla edlala kwase kuqhamuka uZimiphi. Uhamba phambili uyashesha. Ngemuva ulandela uBaba G. Nkosi yami yakwaGumede. Kwangoni ulandelwa yona. Bese gibele stage. Mayigibele stage bese icisha ingoma. Mina njengo stage manager angifuni abantu babone inkinga zethu ezikhona stage. Okokuqala mina ngangakwazi ngangingazi mina ukuthi mhlambe kune trap ekhona ngomthandeni. Futhi ngangingazi mina ukuthi umthandeni akufanele adlale lapha. Uma ukuthi kunento yayikhona ukuthi umthandeni angadlali, kumele ngitshelwe mina ngoba mina umthandeni uyazi naye. Uyangeke adlale mina mangithi akangadlali. Uyangeke akwenze lokho. Okokuqala nje umthandeni wafika kwigcwalisa uqala. Sisemoses Mabhida umcimbi oqala kaKhuzani loyo. Mina lo ngahamba ngaya kumthandeni ngakhuluma naye. Wathi mina uzongena ingoma ukuthi abonge umcimbi uthi impumelelo. Ngase ngithi mina akufanelele ukuthi udlale. Wangilalela mina. Uyezwa? Wasuka. Noma ke kukhona okwenzeka kodwa yena wakwazi ukungilalela sengikhuluma naye. Ongakuba ngaze ngakhuza abafowethu beza kuyena ngabakhuza mina. Ngakhuluma naye eceleni. Wahamba futhi walalela wahamba. Okunye ngifisa futhi understand. Ngaza kwethu uma thina singo stage manager lapha stage okokuqala imilo usuke control ukuthi kwenzeka noma ngabe yini ekusuke kumele yenzeke ngokohlelo. Angene kuZimiphi afika acisha ingoma bese mina ngihamba ngiya kumthandeni ufike ngimhlebela ngemuva bese ngithi mina mfowethu ngiyacela ukuthi ngenzeke into eyinkinga la ngicela ukuthi njengamanje uqede inkulumo iqede ungabusaqedi bese ethi umshovu kumina bese ngibiza njengoba ningibona ngime eceleni ngikhuluma nomshovu bese ngibiza umshovu athi bhuti wami ngiyacela usale somlinde sale seqeda bese ke qeda bese ngimkhipha kanti uZimiphi usefikile ukuhlutha umbhobo letha behlisa umbhobo bese ngingena phakathi kwabo ngikhuluma ngevideo ngena phakathi kwabo ngoba angifuni abantu labana balapha babone inkinga thina esinazo abantu okokuqala mabeze emcimbini basuke bezojabula inkinga esinazo thina sikwazi ukuyiveza yabo bese ngikuvikela bese umthandeni bese ngithi ngimphusha ngapha kwami esiwa ngabe bese yena ngiyaxolisa kodwa ngiyabonga ithuba bese ehamba lapho udadewethu bese banenkulumo abanayo esembhobheni mina ngesikhathi ngisuka ngibona ukuthi uZimiphi nganza kwethu mina uZimdola ngimhlonipha kakhulu naye la ekhona ngeshow yakwazi lokho ngiyamhlonipha angigcini ngokumhlonipha ngiyalazi izinga lakhe ukuthi yena ubani empilweni ngiyamazi ukuthi ukuphi okungiphatha kabi ukuthi uma abantu bakithi bela bekhona ngathi singabantu bengasihloniphi thina ikhona into esiyoyenza thina iphumelele okokuqala mengantshela nje
mina uZimiphi indlela engimhlonipha ngayo ukulevel yoma uZimdolo kokuqala ngokwenkolo mina naye Samba Nazareth angikwazi ukuthi ngamhloniphi okokuqala nje lokho uZimiphi uganile unkosikazi womuntu okokuqala ngikwazi ngamhloniphi ongangoba noma yena engakwenza lokho akwenzayo mina ngikwazi ngamhloniphi yena ngoba yena unkosikazi womuntu noma yena engayenza lento ayenza kumina ongangoba mengantshela iqiniso mina uZimiphi emsakazweni ngimbuzile ngomsombuluko ngathi mina uyangita lapha uZimiphi kumina wathi kumina wena msunu kanyongo mina uZimdolo ngithuke ngoma wami ngasho kuyena ngifuna nonke niyibuke lento niyibuke ukuthi lento ngaphendula ngathini kuyena mina ngifuna ifundwe nina nami ngifuna niyibuke lento wathi kumina msunu kanyoko ngathi mina kuyena akulungile dadewethu kodwa ngelinye ilanga uyolizwa iqiniso ukuthi lithini ngoba njengamanje awukafuni ukuzwa elami isayidi kodwa lenhlamba ayingifanele mina njengoba ngazi ukuthi mina ngumfowenu igama lelo engalisho kuyena angaze ngimphendule ngenhlamba mina ongakuba mina namanje ngisamhlonipha kodwa yena uma ekhombisa ungangihloniphi angazi yini edala lokho mina okokuqala lapha uma ukuthi uZimiphi yena wayenenkinga nomthandeni ngamela ngitshele mina uthi Ncushela angithandi umthandeni landla emcimbini wami mina okokuqala into engiyenzayo ngithi ngiyenza ngoba ngazi ukuthi uZimiphi mother of all zonke izingane zakhe kumele zenze ayiphathe ngendlela eyodwa njengoba inodadewethu mina kumele ngimkhafe uma ngisuka ke stage kade ethi yena Fuseke sengiyakuyena mina ngithi mina Zimiphi uyi public figure wena ukwazi ukukhuluma nomuntu ngalendlela okhuluma ngayo okokuqala kunabantu la bese sifuseke wena esho kumina mina njalo into engiyenza ngisiza yena njengomuntu wakithi kodwa yena mina ngiyinto engelutho kuyena anginankinga ukungabi lutho kuyena mina ngiqala ukusebenza ngemother of all mina ngenza kwethu imicimbi eminingi ayikho imicimbi engasebenzi kuyona kaMaskandi ayikho imicimbi engasebenzi kuyona kaMaskandi kodwa ngenza kwethu uma igama lami lizophathwa ngalendlela liphathwa ngayo ngisho obaba abafowethu obhuti odadewethu ngeke bakuvume lokho uma ke ngenza kwethu mina ngingafanele ngikhulume ngento ehlele mina kumele kukhulume bani elabale ligama lisincushela ubani okumele ayidefend kanti kakushora nithiwa umlomo ishoba lokuyiphungela ngenza kwethu bengikuningi kakhulu bekuyilokho ebengifuna nikwazi ukuthi uZimiphi mina kangihlonipha akagcina ngangihloniphi lapha emcimbini wakhe ukuphindile wakudala wakudala ukuthi mina ngomsulu kama wami akunankinga ke mina lo msulu akhuluma ngawo ukababa ongangoba lo msulu lo yana akhuluma ngawo yena njengoba ngokababa ubaba owaziyo kwamina ngiwazi kodwa ngenza kwethu kwesinye isikhathi ke kuthiwa inhlonipho ibalekile bafowethu anginanxana umuntu mina kuMaskandi futhi akekho umuntu engoba nenxa naye mina mangiphathisa uhlelo ngisebenza ngendlela ekufanele ngisebenze ngayo naye la ekhona noma kuthiwa ubuka lo live noma ngabe kuthukubi ngiyafisa ngane yakwethu wazi ukuthi mina into engangilindele ukuthi wena njengoba usuwenza iphutha wathukela lama artist phambi kwabantu abathenga amathikithi bavota beze emcimbini wakho iblame uzoyishifta kumina ngoba mina mangimbuza ngithi mina uyagadla emsakazweni ngimbuza with a smile ngenxa ukuthi yena ngifuna abone ukuthi mina ngikho la ekhona yena uyabo uma ngingekho la ekhona yena ngifuna lento yena ayilethe kumina kuze yena abe covered ngokomsebenzi wakhe but yena wahluleka ukwenza lokho wakhombisa okukhulu kunalokho akwenza stage phambi kwabantu okokuqala mina abantu bangihlonipha kuMaskandi mina likhe artist engangihloniphi ama-artist angihlonipha mina isinqumo ngisisho kwi-artist mina bayasenza ngenxa ukuthi baza amagalela ami kubona mina ake ngenze nje umzekelo kade silapha emcimbini kaSigwebo kwafika usaliwa wathi Ncushela mfowethu ngiqashiwe komunye umcimbi la sinoCefuzile ngicela usicela ukudlala phambili bese siyahamba sikona umcimbi
ngase ngithi mina Saliwe angikwazi ungandlalisi ngoba le mali eniyithola laphana angikwazi ukuninika mina. Uyezwa? Kufanele ukuthi mina nihambe nelaphana ngoba nina nisemsebenzini. Noma nami ngisemsebenzini kodwa mina njengenduna yenu kumele ngibuke ukuthi nina kumele nisebenze nibe happy. Onjani ke lo kuthiwa mina angamdlalisi? Okokuqala ngifuna nikwazi angixhumani mina noMthandeni. Umthandeni akanayo inamba nami anginayo inamba yakhe. Kodwa mina into emele ngiyenze ngisebenze ngokweqiniso ukubona bonke abaculi. Uyabo? Angikwazi abahleli bemcimbi bayazi. Kwenganza kwethu konke kufuna uku-understandisa yona. Engifisa nikwenza ukuthi uma kune-artist engimele dlale or elinye or lingekho, thina njengo stage manager uma ukhona umuntu oshiwe isikhathi, uma kuvuleka ispace sike senze ishow ukuthi umuntu siyampotshisa kuze iprogram irun iqhubeke. Yayizwa lonto. Manje uma kuthiwa mina okokuqala angikhulume nje iqiniso lapha kwi-Mother of All ayikho constitution engineweyo nengisebenza ngaphansi kwayo. Ngisebenza ngokwazi ukuba ngithemba bona ngoba bengazi ukuthi mina ngazi umsebenzi. Angikwazi ukwenza into entsha emcimbini wabo. Nganza kwethu kwithimba lonke le-Mother of All. Ngiyabonga ukusebenzisana okuhle. Ngibonga nokungithemba kwenu. Neqiniso nalenza kumina ngiyabonga. Kodwa ngithi indlela engaphatheka ngayo laphana ayibanga yinhle. Uma ngokuba laphana ngangihamba nomuntu wami. Mangihamba nomuntu wami uyangibuza ukuthi kanti isithando sami nisebenza kanjani le nto ngamaskandi. Ngathi mina isithando sami into yamaskandi into yabantu abamabhinca, abantu abangafuni uku-understand izinto. Ekumele umuntu uzohlala naye umchazele. Uyabo ngimkhipha kule indlela ayiphoxeke ngayo. Ngifisa nazi indlela engaphoxeka ngaphoxa phambi komuntu wami. Indlela isitho sami esehla ngayo ngithuka umuntu wesifazane oseganile. Uyabona indlela gani lo muntu uganile bafowethu okokuqala ngiyamhlonipha mina. Uyabo ngoba umuntu wesifazane ke ngizwe kuthiwa mina uyithuluzi lendoda yakhe. Mina noma ngahlonipha ngihlonipha indoda yakhe. Uyabo ngihlonipha indoda yakhe kodwa yena akazange ukungihlonipha mina. Ahlonipha isithunzi sami. Nganza kwethu ngibonga nje nendlela engithema ngikhuluma ngayo nani ngithi ngifuna ukuchaza lento nakwamukela. Bengifuna ukuchaza lo side lami. Kodwa okunye ngizobuyela khona. Okhosini FM ngiyacela ukuthi babe nobulungiswa. Ngoba kulo amsakazo loyana. Njengoba singabalaleli bawo. Mina nje ngifuna ukukhulumela mina. Mina kulabantu ababalwa bamamiliyoni ngomunye womuntu nabo ohlanganisa imiliyoni lo lakhozi. Kungiphatha kabi uma ngithi ngizama imizamo ukuthi ngiyikhulumele abantu bezwe bese mina ngingalithola ithuba. Okuqala lokho. Uma ke lo amsakazo lana uneqiniso. Ngiyacela ukuthi usebenze ngokweqiniso. Angingabi khona umuntu okwazi ukuzocanasa emakhanda ethu. Noma singelutho. Kodwa kangabi khona umuntu ozokwazi ukucanasa akhuluma okhosini athi ngikhuluma ngale mbebebe yomlomo. Okay ngiyavuma nginayo imbebebe yomlomo. Okay. Kodwa akakwazi ukubeka kanjeyana. Yazi mina ngavusa uma ekhaya. Wathi uma mfana mkwezakalana. Nakho ngizwe igama lakho lihamba phezulu emoyeni. Ngathi mina izinto lezo kuyancokolwa. Ngenxa ukuthi ngifuna ukum-understandisa umuntu omdala ukuthi kwenzakalani. Uyabo kuyimanje uma ngimtshelile mina ukuthi ngibizwe ngomsuni wakhe. Okokuqala ngifuna ukwazi uma mina ngamlwela uma wami ngingayilweli mina uba ngizomlwela. Ubani ngizomlwela? Umfana onjani othi mayizalwa abaleke kungena igebengu ekhaya ajomba ukuthi ashiya abantu ekhaya ashiya amantombazana ashiya abazali ashiya yonke into. Umfana onjani loyo? Umfana onjani loyo? Angilona igwala mina. Kodwa angikwazi ungayilweli mina. Angikwazi ungayilweli. Nganza kwethu ngiyabonga ithuba abafowethu eningiphe lona nendlela enenze ngayo. Kuningi ke okushiyo kuthiwa ukukhulumile ngami wazi waya ngisho kuIgagasi FM waya kuIvumo. Nganza kwethu uma kukhona okwaniphatha kabi nina izihlobo zami. Ngathi mangiphuma ekhaya wathi uma kumina nganami njengoba uhamba manje uyeThekwini. Konke ngifisa uyazi ukuthi inhlonipho umphako wendlela. Nani nganza kwethu ngicela nehlise ukucasuka kwenu. Nina enithi nabakithi. Ngiyacela nehlise ukucasuka kwenu. Uzimiphi
uZimiphi ngiyamhlonipha mina ngokwelevel yakhe noma yena ekhombisa ungangihloniphi kodwa sengicela mina nenzele mina nimhloniphe niyezwa ukuthi kanjani ngicela nje nikuyeke lokho ngenza ukuthi nikekele yena uyabo nikekele yena thina sike sithi thina kaZulu ukuxhumana kwabantu baxhumaniswa imimoya uyabo yena lokho akwenzile kumina uma ukuthi mina idlozi lami liyaphila noNkulunkulu wami uyaphila yena uyobona ukuthi khona into ewrong ayenza kumina ngelanga mhlawumbe uyokwehla axolisa kodwa ngisho ukuthi ngithi akaxolisa akaqhubeke yena ngoba yena uphezulu kunami mina ngiphansi akukho kubanza kwethu ngiyabonga ngicela ngicishe lezi zinto Really, thank you.